ngapha nje ubuthongo buthi ukubuya kancane uvela uze umuntu ememeza ethi liyaklini ijele ethi nalifica liklini vuka liyaklini ijele vele uvuka kubo hlahlabelo sekusile madoda angilalanga ngiyacabanga ukuthi hey ngize ngayifaka emasimbeni phelile phela ubuhleva manje cabanga intombi zakho ngaphandle cabanga abantu bakini ngaphandle ucabanga abangani bakho yabona uma uthathwa ngegumbagumba ususwa madoda ususwa eBoksburg noma lapho usukuboshelwe khona ususe Westville uyecourt ulunguza lapha ezikhaleni kuyigumbagumba ubona uhlanya lupapuruka ubona uhlanya lipapuruka ufisa ukuba uhlanya ufisa ukuba uhlanya ubone nje uhlanya luyipapurukela lenza nje ludanyaza lenza nje ufisa ukuba yilona ngendlela ukuboshwa okulimazana ngaye ngqo nina bendlodle nophapha ekhanda kamenzi indaba kawulalele lo muntu omemezayo umemeza ngathi yakhalela iluthi igula likaJama lichithekile awu nina bakamBhudu bomvushe ngegazi nina bakashishiliza ngedidi kwelimaholo limhlabela imbedule nina bentule bande ngodonga kwelakithi le kwaBhekuzulu lo bingelelayo nguprofessor ngingwakamkhize ngidabuka phansi kaNongoma esigodini sabhe umthetho ngasohla ngothini nakamandlakazi mangabe yaqala ukuba ingcenye yohlelo lethu oluhuchungechunge le oyethamele How I Ended Up in Drugs okuyingosi engaphansi kwesitebele eMPTV1 lapho silanda khona abafowethu nodadewethu abasuke bezosilandisa kabanzi ukuthi bawela kanjani ezidakamizweni uhlelo kwelolo sisuke silenza malungana ngqo nokuzama ukuqwashisa umphakathi sivala imbobo yokungena sivula imbobo yokuphuma uhlelo nje lumalungana ngqo nokuqwashisa umphakathi uqala nje kohlelo kumalungana ngqo nokuthi siyaqwashisa siqwashisa umphakathi ukuthi zisabeni idakamizwa futhi besabeni ubungozi bezidakamizwa so namhlanje ngizokhuluma ngensizwa lensizwa iwumculi kuthiwa uShebex uShebex noma uShebet angilazi kahle igama layo insizwa edume kakhulu futhi insizwa ebenamahit sizokhumbula ukuthi ekuboshweni kwayo iboshwe ikhiphe ingoma nentokazi enhle yakwaNxumalo ekuthiwa uzi Nxumalo ngaphambi nje kokuba ngize ngenabe nodaba lami mina ngike ngaba yiartist futhi ngike ngaboshwa so ngizokukhuluma ngikubalansise ngicela ulalele ngengqondo yokufuna ukunderstand lento engiyishoyo ungabuki ukuthi ngixubukudla okay ukuboshwa kwalensizwa iboshwe inamagigi inqwaba makukhulunywa ngamagigi kukhulunywa ngemicimbi lapho umuntu asuke eqashwe khona ngeke ngithi nje uma ungumculi uqashwe uDisemba wonke mhlawumbe kuze kugamanxa na January or mhlawumbe uqashwe kusuka kuNovember kuze kuyoshaya kuze kuyogamanxa January ngonyaka ozayo uma uyiartist elikhulu njengoShebex abantu abasuke beqasha bayebenze sure ukuthi bayikhokha ideposit or abanye mhlawumbe bayikhokha iphelele imali why bekhokha ideposit ingoba abaculi abakhulu njengoShebex basuke besesimeni sokuthi ungathi uyamtshela ukuthi ngiyakufuna nge-25 December or nge-23 December uthola ukuthi kuvela umuntu khona endleleni ozovela amthembise uthothi wena nithi manje negotiator naye athi ngo-50th hour ngakwazi ukuthi ngize emcimbini wakho uthi usamshelile usho njalo kulezi insukwana before kushaya i-23 or i-25 fona omunye umuntu ethe mfowethu yazi ngiyafisa nami ube khona emcimbini wakho mhlawumbe bese yasho ukuthi no mina sengize ngabhukwa endaweni ukuthi nge-23 or nge-25 bese ethi lo muntu ayi mina etafuleni ngibeka ukuthi nokuthi ethi lo mina imali engishasha it's 50,000 ethi lo hayi mina ngizokhokhela 100,000 uyabona ukuthi wena ongayikhokhanga i-deposit already ukuthi usu out igame isikuphalazile so uma kubhuka ke artist elikhulu njengoShebex uyaye ufaka imali phambili ukuze ubambe usuku la kahle usuku ubamba idate yakho ukuze noma kuvela umuntu ongamthembisa imillion kodwa kungabi lula ukuthi manje akasezukwazi ngaphandle manje ukuthi mhlawumbe lo mcimbi unomcimbi ombiza lapha eThekwini ucharge 50,000 aphinde futhi mhlawumbe la around Durban mhlawumbe kompangeni indawo eseduze mhlawumbe ePortshepstone engakwazi ukuthi eyihambe lo mcimbi be u3 umcimbi osempangeni umcimbi
oseThekwini kuba umcimbi osePortia Epstein, then uyakwazi ukuthi uma ezothatha ibooking yala ka 50,000 then usezobheka abanye abafuna ukumbhuka eindaweni ezisondelene neTheku. So mase kuvela umuntu no 200,000 esemkhombe eMpumalanga, awuzobona ukuthi ngeke izogejana ikhathi ngaphandle eMpumalanga makumele aperform ekseni mhlawumbe kusengasuka ke mhlawumbe lama-gig azowashaya ebusuku. That is why ubona abaculi befika sebegijima mhlawumbe befika ey'ntathu omunye kuthiwa mhlawumbe uzodlala ngo-12 cause bayazazi isikhathi be-negotiator ugcina kushiwo isikhathi uthi okay wena mfowethu uzozidlalela ngo-11 uthi uyazi ukuthi e-Richards Bay noma eMpangeni ngizodlala ngo-11 ebusuku, eThekwini ngizodlala ngo-1, ePortia Epstein ngiyodlala ey'ntathu mhlawumbe ngo-3 kuya ku-4 sekusa. So i-artist elikhulu njengaye-ke libhukhwa kanjalo futhi kwenziwa kanjalo. So uma-ke i-artist elikhulu selibhukhiwe kanjalo futhi linamagig amaningi kangaka bese-ke kwenzeka inkinga liboshwa noma lishona noma mhlawumbe liba sengozini engadala ukuthi iphunze iy'nhlelo ziphunze kungabe lusaqhubeka uhlelo njengoba abantu kade belindele. Kahle kahle ukubhukha umuntu ukhokha imali phambili usukuyibeka kwi-risk imali yakho, but futhi yikho ukuthi usukungazi ukuthi ikusasa lesiphatheleni. So ngifuna uqale nje ngibeke nje ngakulolu hlangothi ukuthi uShebex ube umuntu omkhulu kangakanani futhi ube umuntu owenza imali kangakanani. Why ngikhuluma lento le? Why ngiqala ngeindaba zokubhukwa, ngiqala ngeindaba zemali? Ukuthi yazi bengifisa ukuthi namhlanje abantu bakhumbule iMPTV1 futhi bakhumbule uProfessor. Ngani na yonke le drama eyenzeka empilweni kaShebex ineyidakamizwa phakathi, ngiyabona ukuthi abantu sebekhohliwe nanokuthi uma umuntu esenecala noma mina nje mangathiwa ngibulela umuntu manje njengoprofessor kade ngi-under influence of iyidakamizwa, akusezukubuka ukuthi uprofessor yini ebimphusha. Sonke sesizobuka isifo lesi sesiphambi kwabantu, sesizobuka le meda le, sesizobuka icala. Asawubuki umsusa walento emenza ukuthi umuntu aze enze icala aze aboshwe. Okuzokwenza ke lokho ukuthi zilokhu zanda inkinga esiyithola ngeyidakamizwa. Ngobani? Imbobo noma impande noma inhlasi noma umnyombo walento noma womphumela wokuthi umuntu aphelele ejele, wokuthi umuntu adala ingozi, wokuthi umuntu afuna ukugwaza abantu, wokuthi umuntu akhiphe isibhamu esidlangalaleni, ugcina ungasakwazi ukuthi uthwale umqhele wawo. Mangithi ke uthwale umqhele wawo kuzokwenza kunabanye abantu mhlawumbe isiZulu abafishane kuso. Inkinga le okuyiyona esuse yonke lento, ugcina umphakathi ungasayinaki futhi ungasayibabazi. uShebex iyidakamizwa ezimbeke kulento kulesimo kusona njengamanje. Mina ngizokutshela njengoba ngisho ukuthi ngeke ngaba yi-artist, iphupho le-artist noma yiliphi angikhathali noma ngabe likhulu kangakanani. Sizokhumbula ukuthi uDJ Tira ingoma yakhe ihlukanise unyaka kuGagasi FM. uDJ Tira wabonga wezwakhala inyembezi. DJ Tira umuntu omkhulu kangaka, umuntu onemali kangaka, wathi uyabonga ubengasacabanga ukuthi bazoke beyikhipha ingoma ezoba nkulu njengalena ehlukanise unyaka kuGagasi. Ukuba nengoma enkulu yiphupho la noma yimuphi umculi. uShebex uwonakalelwa izinto, unengoma enkulu le afeaturishe kuye uZinxuma, ukuthi angazi phakathi kwabo wethu ubani ofeaturishe omunye, but ukuba nengoma enkulu bobabili bekuzoba kubabeke kwelinye izinga uma kuziwa ngakuma bookings even nakuma streams nakuma even viewership on YouTube, because unengoma etrendayo one uzothola ama bookings amaningi. Kubalekile ukuba nengoma etrendayo. That is why kuyiphupho lalo lonke iartist. Uma unengoma etrendayo ehlanyisa abantu, one uzobhukwa left and right. Two, ingoma yakho izokubulala ngemali revenue wise. Onke ama streaming platforms ama online stores
asuke bhaza mawubona iartist lithi ko Spotify sengilalelwe kangaka ko bani ku YouTube ekhuluma ngawo wonke ama online stores usuke kahle imali leyo esuke ingena ngapha left and right so uma kahle uma unengoma etrendayo usuke udayisa ubuthaphuthaphu imali yokulalelwa kwengoma yakho ngapha imali yokubhukhwa ngapha abantu bayakufuna left and right uba nebhizi so wonke umculi yiphupho lakhe ukuba nebhizi kodwa manje uma uwumculi futhi wena useyidakamizweni and ziyakucontrola ziyakulawula zikwenzisa izinto ongamele ngabe ziyenzeka phambi kwamehla abantu enye into ebhlungu ngeyidakamizwa zikwenza kube ngathi wena usile usana wonke umuntu uma useyidakamizweni nayo into yokuqala leyo sizokhumbula ukuthi uShebex maqala ezovela enkantolo ephakamisa izithupha kanje ephakamisa u8 ephakamisa izithupha kodwa uma ungabuka ama-video akhe oqala eqala ukuvela enkantolo ubuka ama-video akhe manje uyabona ukuthi njengamanje uyabona ukuthi mungakanani umonakalo awenzile empilweni yakhe uyabona manje ukuthi mungakanani umonakalo owenziwe izidakamizwa empilweni yakhe yazi mina uShebex ngangazi ukuthi uzoba lapha khona kodwa ngangingazi ukuthi uzoba sejele ngangitshe ukuthi uzoya emgaqweni why ngisho njalo uShebex kwathi ese-studio ivideo yayikhona yayitrend abafowethu mina ngikhuluma ngento engekho abantu abamfollowayo bazoyazi into engisho kwavela ivideo just a short video bese studio futhi babenza i-live babe live I don't know if it's TikTok or Instagram noma yikuphi babe live ngesikhathi live kanjena uShebex kunomuntu ungemumva owayesebenzisa izidakamizwa kungaba intash kungaba cocaine kungaba iwunga or inyawupi why ngithi iwunga cause kwakukhona nefoil lapho kukhona nomjovo ifoil iyona bayisebenzisayo for iwunga for inyawupi kwakukhona namapayipi lapho amapayipi okuyiwona osetshenziswa wona ke cocaine nontasha ngakubona ngamehlami ngasho ngathi lensizwa lento eyiphekayo lapha izovuthwa futhi mayisivuthiwe kuyoba nzima ukuthi idle ngathi nje lento eyipheka lapha izovuthwa lento eyiphekayo ivideo ikhona einkundleni zokuxhumana kwabakwazi ukusesha besesha bazoyithola yatrenda kabuhlungu kabi and wagijima wazama ukumsusa lo muntu ukuthi asuse lezi zinto lezi zingaveli kuyivideo wayibulala ngeyidakamizwa ndoda ma-artist nje aseThekwini nase-South Africa niyibulalelani ngeyidakamizwa and into ebuhlungu ngalento yeyidakamizwa le uma uphethe imali useyidakamizweni akekho umuntu ongakutshela yini ongayitshela uprofessor mina yini engakutshela wona mina ngingenayo ngisho imali ngikhuluma into engayazi mina wazini la ngemali ngazi mina ngemali mina anginayo imali mina nginento eyodwa mina nginolwazi ngeyidakamizwa mina kuthi izidakamizwa ziyayibulala impilo yomuntu zikuthatha lapha zikushaye lapha phansi izidakamizwa nathi nje into eyigudi ngaze izidakamizwa ayikaze yaba yinhle impilo yomuntu oseyidakamizweni azikaze zaba zinhle indaba zomuntu oseyidakamizweni lensizwa uma ubuka ivideo yokuqala noma ubuka izithombe engaphandle ubuke lezi izithombe zokugcina lensizwa isiyehlisile izidakamizweni ngoba iboshiwe phela izidakamizwa ikhona nasejele and uma umuntu onemali njengayo uShebex angeke uzuyiswele izidakamizwa but kunento engiyinothisayo uma ngimbuka egazini ngimbuka ebusweni bakhe usangulukile manje muhle manje compared nalapha khona engaphandle yebo ijele liyagezana uphuma unekhompi but ubuye ngisho ihlathi okusho ukuthi noma eyithola izidakamizwa ejele kodwa akasayitholi njengoba ade eyithola ngaphandle phela uchitha isaka but lapha ngaphakathi uyithola ngelimit uyabona ukuthi njengamanje usengcwaba ugezekile manje even nezihlathi unezihlathi nangazi ukuthi uShebex unezihlathi athi ngibuka izithombe zakhe zokuqala ngibuka le video lena njengamanje ade ngiyibuka njengamanje uyambona ukuthi unomehluko njengamanje izidakamizwa kasayitholi kakhulu and njengamanje siyakhumbula njengoba bengishilo ukuthi ngesikhathi esaqala ubephakamisa u6 ephakamisa u7 kodwa njengamanje ubukeke umuntu okhathazekile uma umbuka ebusweni lokhu yakuphapha akusekho lokhu yakuphapha why ke ngingasekho lokhu yakuphapha sengibuyela kulento yokuthi mina nami ngeke ngaboshwa yabona mawuboshiwe mfowethu
usuku olude mawuboshiwe. Usuku olude. Yabona umuntu uma ezokutshela ethi hey ngeke ngaboshwa, ethi ngaboshwa 3 days bese kethi umuntu hayi ungangitsheli ngo3 days. Awuhambe uyohlala 3 days wena. Hambe uhlala 3 days ungitshele ukuthi wena ke umnandi 3 days only nje 3 days hlezi ngaphakathi uboshiwe. Kunzima, kunzima ukuboshwa. Ayikho into ezima nje ukuboshwa. Angikhuluma ukuthi mhlawumbe uyahlukunyezwa, mhlawumbe khona abadlala ngawe noma benza cha. Ukuhlezi uvaleleke endaweni eyodwa. Ayikho into enzima njengaleyo. One, ejele niyavuka ekseni nibalo, ekseni. Ukuthi seyingangigeje ikhathi ukuthi kusuke ngobani but ekseni nje mhlamvelanga ingakaphumi nje na kahle niyavuka niyobalwa niyafola. Nibalwe niphakelwe idokwe indengane nidle futhi ngezikhashana ngo3 ijele liyavalwa. Yabona wena ngoba ngo3 usuku usacabanga ukuthi mhlawumbe kumele ngiyele egroundini ngiyojima o kumele ngiyele mhlawumbe ngiyokwenza shopping emall mhlawumbe kumele ngiyoyicheckela icherry yami mhlawumbe kuzibabana lami. Ayikho leyo nto leyo lapha. Ngo3 ijele liyavalwa. U3 lo u15 o'clock 1500 15.00 liyavalwa ijele thaka. Olwakho usuku luphela ngo3. Lingene ngoba nje senivalelwa ngaphakathi ke emaselini mhlawumbe kuba ukudryisa cause kunanama TV uyabuka iTV niyakhethelwa nezinto enizibukayo ku TV. Ngeke nje nivele nje nisuke nje nibuka igeneration. Yabo uma nibuka igeneration kusuka kunendoda egadile lapha ukuthi makuke kwavela abantu abaqabulanayo kuyashintshwa. With immediate effect kwavela nje abantu abaqabulanayo iyashintsha iTV isidlala enye into mhlawumbe ezibukwe kakhulu ke into enjengebhola izinto njengo rugby. Mina irugby ngangazi nokuthi lidume phi ngafunda ejele ngoba kudlala iWorld Cup yerugby yangathi yango 2011 ngangiboshiwe mina dlala iWorld Cup ngangiphakathi ngangiqala uku-enjoya irugby. Uyayi-enjoy irugby ngoba uzuke usejele uvale ayikho into ongayi-enjoy even newspaper ufunda uqale ngapho uzoyoqeda ngale. That is why bephuma belazi kanjeni neBhayibheli abantu ababoshiwe kuyabhorewa nengqondo ukulimala kwengqondo ngokuthi ihlezi ivalelekile. So ingqondo ibuya phi ke yabona the time sekuyolalwa ke kusuyoyimboza ngeshidi lakho. Ungafonela noma isiphi isibosho saziyo usibuze ngemicabango uma sesemboze kanje ishidi silala. Wonke umuntu usuke ecabanga ngaphandle. Akekho umuntu usuke ecabanga esejele. Wonke umuntu usuke ecabanga ngaphandle. Manje bangimbuka uShebex into aseyiyona manje nento angene yiyo. Engena wayephakamisa i2 ephakamisa o6 ephakamisa o8. Angithi sibuye lapha ke lento ukuthi idakamizwa indlela ezihlomekisana ngayo kuba ngathi nje wena nje uba inkunzi zikwenza ube inkunzi wena ube inkunzi nje wena uyinkunzi nje wena mawubhema idami ube inkunzi wonke umuntu umbona ngathi ungamfaka ekhaleni umbone umhlaba usukuphethe ngezandla kanje mase zihlomekisa zikubhayizisa. Ayikho into ehlomekisana njengeyidakamizwa ngeke ngayibona emhlabeni. Ngihlala nabo abantu beyidakamizwa hlale ngibabo ukuthi kuyahlomeka ke lokhu ukuhlomeka ke lokhu nango ke sehlomeka ziyahlomekisana idakamizwa. So lokuhlomeka ngena ngakho futhi njengamanje ngoba naye uqalile manje ingqondo yabuye. Angithi ngesikhathi usiyozimboza ulala imicabango manje iyashintsha leya hype lokhu yakuphapha kuphelile manje and uyabona lento uthi serious ilokhu imbuyisela phakathi uyaphuma leshintsha abameli iphinde imbuyisele phakathi and uyabona ukuthi mngakanani umonakala udalile ngiyawubona umonakala udala empilweni zabantu empilweni yakhe eyibulala yena esebenzisa idaka njengamanje 100% sure ukuthi idakamizwa lezi ezimenzisa and inhliziyo yakhe ibhlungu. Ngibone ngale video engigcina ukuyibona ukuthi njengamanje ingqondo ibuye lapha ke lonto ngesikhathi usuyolala. Angithi uma usuyolala uma uboshiwe ayikho awucabange ejele uma ulele ucabanga ngaphandle. Usuke ungacabanga ukuthi ngoba ngisejele ngizovuka ngimemeze bani ngizophuma ngaphandle esibangabangeni ngelulu. Cha phela impilo yeni la ivalelekile ithemba uthi uphakathi kodwa ngokwemicabango usuke ungaphandle. Yilapho ke okubuya khona zonke izinto ke manje ngononina ke ingqondo isanguluka insangu le usukuna insangu yasanguluka yonke into iwunga imigwinyo yasanguluka utshwala imbamba lo usuyiphuzile yasanguluka la engqondweni ube sober ucabanga. Lapho uthi ngisho ubheme khona kodwa ungayifili lento oyibhemile kodwa isho into ukuthi mina fuze ngabe ngaphandle. One ushiya intombi zakho ngaphandle ezinhle ezibomvu njengoba dudumile nje
bese kubamba ngapha nangapha njengamanje umasaka yabo moboshiwe usuku umasaka mina ngiumasaka ngiboshiwe akukho ukuthi usile noma wenzani uyalawula ushawela ugoba athi goba siboshwa siyafana siboshwa uvuswe kusemthwala yaclean ijele hayi sicefe ukuboshwa ngifuna uqamba mangamene uthi usalele mhlawumbe angithi ngesikhathi usuyimboza ulala ebusuku abufiki ubuthongo usuku ungenabo because usuku ucabanga ngaphandle lapha nje ubuthongo obuthi ukubuya kancane uvela uze umuntu ememeza ethi liyaclean ijele ethi nalifica liclean vuka liyaclean ijele vele uvuka kubu hlahlabelo sekusile madoda angilalanga ngiyacabanga ukuthi ngeze ngayifaka emasimbeni phelile phela ubuhleva manje cabanga intombi zakho ngaphandle cabanga abantu bakini ngaphandle ucabanga abangani bakho yabona uma uthathwa ngegumba ususwa madoda ususwa eBoksburg noma lapho usukuboshelwe khona ususe Westville uyecourt ulunguza lapha ezikhaleni kuyigumba ubona uhlanya lupapuruka ubona uhlanya lupapuruka ufisa ukuba uhlanya ufisa ukuba uhlanya ubone nje uhlanya luyipapurukela lenza nje ludanyaza lenza nje ufisa ukuba yilona ngendlela ukuboshwa okulimazana ngayo ingqondo upopola intombazane lapha usayazi unokubona kancane labo mama bangama prison warder abangojele ethi shepe kancane ethi shazi kancane njengoba ngikutshelile ukuthi uma ukubuka igenerations kuveza abantu abaqabula nayo iyavala kwenza ukuthi lingalimali umqondo mangigcina senicabanga ngomcansi alivezwa into ewumkhuba lapha nejele because kuyazi ukuthi nivalelwe ningagcina senikhwelana nodwa la understand leyo nto so manje mawuhamba ngegumba ke uye court la uattenda khona icala upopola lapha embotsheni kanje ubona abantu besifazane hey kungathi ubona ingelosi kungathi ubona uNkulunkulu yabona lento ukuthi nje ngoba ungaphandle kanjena uchoose ubona umuntu esifazane omubi ubona omuhle yaqhathanisa yabona oboshiwe wonke umuntu esifazane kuwe muhle uvele ubona ingilosi kodwa uzibuthi kodwa uNkulunkulu wami kwenzeke kanjani ingilosi ukuthi wele phansi emhlabathini lapho mina ngithi angishaya inombolo ngiyimpatha ngumuntu kababa angivumelekile ukupopola kanje so izisebenzi ziyapopola kanje ziyapopola besifazane nami ngiyacinga mfethu ngiyabuka mfethu ithanga lapha ilapho ofisa khona ukuba impukane into nje abangayipitsheza beyibulala kanje okusuke ngaselula ukuthi kwenzeke ilapho ke ingqondo ke futhi esuke isibuyele khona so njengoba bengisho ukuthi oShepherd ngoba kungabantu nje futhi nje abenibutho zentombi ngaphandle funwa left and right manje the guy is a Solomon sekho yonke lento lena manje le yonke ebiza kuye ngenxa yodumo ngenxa yemali ngenxa cabanga nje uNkulunkulu akubusisile uma ungahamba bangakanani abantu abalele emathuneni uNkulunkulu ayebanika iziphiwo kodwa abangakaze bayiphilisa ngeziphiwo zabo bangakanani abantu njengamanje asebenza eminye imisebenzi there are people manje abangama security uNkulunkulu wayemuphe ikhono lokuthi acule wayemuphe ikhono lebhola kodwa akaze ezephumelele wafika ebalazweni njengoShepherd kunomuntu uNkulunkulu ayemuphe ikhono kodwa ngenxa yomzima bempilo nefamily yakhe kwaphoqa ukuthi manje kumele egcine eshayela itekisi udriver wetekisi namuhla ukuze kuphilwe ukuze kudliwe wayiyeka lento uNkulunkulu okuyona emphathisile kodwa uNkulunkulu kuShepherd wamnika ikhono maqede wamnika ukuthi aphile ngalo kodwa uSathane ngenxa yamandla kaSathane ngezidakamizwa wakwazi ukuthi ngisho uNkulunkulu esemthathile wambeka la kodwa uSathane amlande lapha ambeke lapha phansi ngicabanga ukuthi kuyisifundo lesesikhulu uma futhi uzokhumbula uShepherd uqeda kwenza isinyonto sengozi uqeda kwenza isinyonto sengozi kwadlula ingane yakhe emhlabeni ngaba buhlungu ngendlela eyisimanga waba buhlungu umoya wami ngendlela eyisimanga ngokwenzeka kwaleyo nto leyo because ekugcineni noma ekhona onke amaphutha nje but iphutha elikhulu esingalenza ukuthi singene emotweni kukhona into esiyisebenzisile esiyidlile angisho ukuthi nginjalo kodwa kungaba yiphutha elikhulu naye angasobe ayixolela ngalo ukuthi kwenzeka ubudedengu kwagcina kuhamba ingane yakhe emhlabeni naye wacishe washona because mawubona indlela alimala ngayo la naye the guy nearly died naye wacishe washona naye ngabe naye kukhulunywa ukuthi akasekho emhlabeni so izidakamizwa bafowethu zingozi
ngiyohlezi futhi ngiqwashisa ngezidakamizwa and kubalulekile kunyanzelekile ukuthi siwumphakathi uma kunesigameko esikhona esinjengalesi asiphume sisithuke leso sigameko leso asithukweni isigameko izidakamizwa zinika umqhele wazo ukuze wonke umuntu ozokwazi osezidakamizweni azi ukuthi uzimbele ithuna futhi leli bhodwa liphekayo mhla selivuthiwe kuyoba nzima ukuthi alidle kubalulekile bafowethu kunyanzelekile kwamele izidakamizwa sinike umqhele wazo ukuze abantu bezozazi futhi bezoyibona imikhuba yabo ukuze bezokwazi nabo ukuthi bayivikele babalekelane nentezi izidakamizwa ezingagcina zibeka impilo yabo engcupheni because njengamanje kumina kubhlungu mase kunje kumfowethu since ngazi ukuthi mina ngeke ngabe yiartist impilo yabanzima kangangokuthi kwangiphoqa ukuthi ngishintshe ngize ngenze ezinye izinto kodwa manje uma sekuzoba nomjida ophumelele because i-out le mfowethu i-out yambona i-out mfowethu i-full out mfowethu i-full out le mfowethu ibhayiziselwe nje izidakamizwa so manje mangizobuka i-artist eseliphumelele kanje into nami engangiyifisa ukuba sebalazweni njengoba ngishilo ukuthi yiliphi iphupho le-artist futhi kungani kuyiphupho le-artist ukuba nengoma etrendayo ukuduma ukuba nodumo kubalekile ngoba ama-event organizers abahleli bemicimbi abamthatha umuntu ongenawo ama-numbers ngoba angeke alethe i-value kwi-event noma ungaba nekhono elinzima kanjani kodwa uma ukuthi awudumile waziwe ubani ozoza emcimbini ngoba ebona wena kuyi-poster so that is why belandela abantu abadumile kube yibona babafaka kuyi-poster ukuze ama-followers abo noma ama-fans wabo bezothenga ama-tickets bezongena ngaphakathi umcimbi ugcwale ukuze nanomcimbi olandelayo uzoba nama-sponsors ukuze kuzokwazi ukuthi hayi umcimbi kasibanibani umcimbi ogcwalayo umcimbi othandwa abantu akekho u-event organizer ongakuthathela ukuthi unekhono kuphela akekho ufuna ukubona u-event organizer ukuthi mangikuletha la uzobaletha nabantu uma mina ngithatha uprofessor ngimfaka la emcimbini wami bazoza nabantu bezobuka uprofessor ukuthi uprofessor unekhono noma kanali ikhono isebenzi leyo that is why uzobona umuntu onekhono elincane but ngokuthi unama followers uzobhukwa uzoqashwa cause sifuna uma sithi siletha uprofessor la beza abantu bezobuka bethenga ama-tickets phela umcimbi uyibhizinisi hayi ukuthi kuthiwe kwenzela uku-entertain wena noma ukudlala kudlalwa umuntu usuke esebhizinisini esebenza ama-ticket la suke edayisa imali leyo understand leyo nto leyo so bafowethu umoya omhlungu ngoShebex noma uShebet and ngiyazi ngoba bengaphakathi banawo amafoni and le video maningi kakhulu amathuba ukuthi ayibone mfowethu mina ngicela kuwena awuphume isisangulukile ingqondo lapho usuzazi ukuthi empilweni ufunani nanokuthi asazi ukuthi ngoba uboshiwe uzophuma emva kwesikhathi esingakanani nanokuthi uzothi mawuphuma abantu bazobe besafuna yini ukubhuka njengoba babenza before uboshwe already mhlawumbe uzophuma usuyibulela ibrand yakho okunye okubhlungu akekho umhleli womcimbi noma abekho abantu abazofisa ukuyimbandakanya nomuntu ne-brand because uShebex i-brand so amanye ama-brand azokusaba ukuyimatanisa ne-brand yakho because i-brand yakho njengamanje i-brand engcolile emehlweni abantu so if ever mhlawumbe u-MTN noma uVodacom noma ake sithi uNike ngoba uthanda iNike uhlezi ugqoka iNike uNike ufisa ukukusponsorisha uNike engasebenzisana kanjani nomuntu okhipha ibhamu emphakathini ofuna ukugwaza abantu uyabona ukuthi ngokungcolisa ibrand yakho uma mina ngikuthatha ngikusondeza kuyibrand yami wena uzongcolisa ibrand yami kubalekile ukuthi usihloniphe as ibrand angisakhulumeli wena kuphela sengikhulumela nabanye abafowethu abasemculweni futhi nabo abadla izidakamizwa because ziyadliwa izidakamizwa emculweni hayi kancane ziyadliwa izidakamizwa yikho ukuthi abanye abakaphumeli obala abakabonakala kusuke sekunzima mase izoze zikwenzise lemgilingwana ebezikwenzisa yona mfowethu shintsha mfowethu ngikhuluma mina njenge-out ngikhuluma njengomuntu oqwashisa abantu ngezidakamizwa emphakathini mina ngiwu-out ngikhulumisa out kuwena njengolova ngoba ngiyakubona ukuthi ulova bafo ihlehlele rayireng bafo ngoba already sikulimazile asiyazi comeback yakhe izoba njani
and uma kungenzeka amadlozi akini noNkulunkulu akushayisa i-comeback yangempela, make sure ukuthi leyo nto uyibambisa kwezikhali zamantombi and kubantu osondelene nabo ubatshele ngomngozi beyidakamizwa ukuthi zingayibulala kanjani impilo yomuntu futhi zingayimosha kanjani impilo zabantu osondelene nazo. Because njengamanje abantu okuyibona mhlawumbe ngoma wengane yakho mhlawumbe amalungu omndeni definitely show support ekhaya. Bekuthi mangena imali kube yona mhlawumbe uyondla because wena obuphumelele uyondla ekhaya njengamanje ngoba uboshiwe makuwe waphela le mali ebikhona emakhadini ebank and ngine sure ukuthi abameli lawyers bayakubhubhisa emalini. Abameli bayakubhubhisa emalini. Uzogcina uphelelwa imali ngendaba yaleli icala. Ulambisa umndeni wakho, ulambisa izingane zakho, wenza udala inkinga emndenini manje. Inkinga kanti wena obusukwazi ukuthi uyinqobe ngokuba yifighter uzofike ugcine lapho ufike khona. Njengamanje wena ubuyisela umndeni manje ehlathini lapho kade usukhiphe khona. Nesimo sokuthi vele umuntu obekade ukhiphe ehlathini nayo uyihlathi. Uma usuphumelele kusuke kumele uyivikele. Awuzivikeli for impilo yakho but labantu okuyibona sebedependele kuwena. Because uma kukhethwe wena ukuthi wena ozophumelela la ekhaya yazi ukuthi ke usuyihawu wena sekumele uvikele umndeni. Makunengane kumele esikoleni lapho iyofunda e-university uyayikhipha. Makunomuntu lapha ogulayo la ekhaya kumele ukhiphe imali. Makuthi isalakazi asiphathekile kahle kumele ukhiphe imali. Ijuthi yakho leyo. Kuthina njengabantu abamnyama ngeke ngikhulumela abelungu ngoba abelungu bona baneyinhlelo zabo abazenzayo. Ngizokhulumela thina njengendlensundu. Uma uke waphumelela sekumele ubheke abafowenu ubheke umndeni ngendlela nje wena obuphumelele ngayo. Kodwa konke lokho kubukeka kuzoshabalala ngenxa nje yezidakamizwa. Phuma mfowethu lapho uqwashisa abantu uyinuka amakhwapha nawe mfowethu, uyinuka amakhwapha, uyinuke nje amakhwapha uthathe futhi onke amaphutho wenzile uwemukele, uyixolele, uqale kabusha. Asazi noma impilo isazokunika lento ebikade ikunike yona. Uma iphinda ikunika make sure bafu ngibuyele kuleli lama lawyers abameli. Ummeli ilawyer akuyena umngane wakho ummeli. Yabona nje manje uzokutshela ummeli ukuthi uma kuzovela enkantolo ufuna 30,000 uyingozi lo ummeli lo mfana wami. Why ngithi uyingozi? Angisakhulumela uShebex kuphela, ngikhulumela wonke nje umuntu. Ummeli akayena umngane wakho ummeli. Ummeli uyasebenza wenza imali. Njengoba dengisho ukuthi kwenziwa imali sisebhizinisini, njengoba dengisho ukuthi event organizer usebhizinisini. So nabo abameli benza imali ngani ngamacaleni. Uma ethi mina ngifuna 50,000 ngokuvela liyohlehla icala mfana wami uyozuguga intshayebe. Thothi ummeli usehlangeneke manje nabantu labo kuyibona aba DJ icala lakho. Athi mina hayi ngithola 50,000 ngilensizwa ngokuvela enkantolo. If wona icala ungahlehlisa ka u20 mina ngithatha 50,000 ngunika 15,000 lihlehla icala. Bayazi vele ufrustrated ngoba ungaphakathi. Uyoshintsha abameli uyozuguge. Umumeli akuyena umngane wakho umuntu ozokwenza imali ngawe. Ngitshela wonke umuntu angisatshela wena kuphela. Ngitshela wonke umuntu oba nazi lutho. Ngifunde mahala nazi lutho. Ngiyanitshela ummeli akugazi ummeli waba umngane wakho. The more ummeli wena usecaleni the more ezokwazi ukwenza imali ngawe. Ondla umndeni wakhe nawe unomndeni wakhe. Angithi nawe unomndeni wakho lona osuwulahlile ngoba wena ususejele. Njengawe sekuzokwenziwa imali ngawe ke ngoba uyisiphukuphu. Ummeli uzokwenza imali ngawe ondle umndeni wakhe. Sokondla umndeni wakhe ondle izingane zakhe bese kuba yena ihawu lelade ngilisho for umndeni wakhe. Uma khona ogula ekhaya kufonelwa yena. Uma khona ingane kumele i-university kufonelwa yena. Uma kuphela ukudla la ekhaya kufonelwa yena. Izovela kuleyo mali leyo. Izovela kuwe. And abameli the more bethola umuntu onemali eningi hayi basuke bethola ufisho omkhulu, basuke bebamba ufisho omkhulu. Liyohlehla icala uyozuyidela indaba ngobani kunabameli abathi bona kuthiwa unzima ummeli ukuthi but yena uthi uma eyovela enkantolo ukhokhelwa ngalolu suku. Uyingozi lo mmeli lo ngoba icala lingahlehla ngisho ka50 ulokhu ukhipha lama 50,000 mayisi dry account yakho usukazi yena futhi uyabona nawe phela uyambikela you are playing
an open card umtshengisa yonke into ukuthi indoda mina ngihamba kanje ngihamba la cause usukumthemba ngempilo yakho but ekugcineni yena usungenandaba kufana ngisho icala uthola ukuthi alinayo weight but ngoba usafuna ukumilka imali atha ahlangane nabantu okuyibona abaqula icala lakho phela abashushisi namajaji nabameli kuyahlangana namaphoyisa iphoyisa lelo kuyilona ke lisuke liphethe idokodo lakho bayahlangana eshwaleni beyophuza ndawonye behleka beze kuvelela umhlathi kuthiwa lo uzothamba lo awu bayafika lapho kuba kantsabazana enkantolo ukhipha imali 50,000 khipha imali lo uyayi-withdrawer uyafika yabagaya bafowethu anibambeni kanje so injalo indaba bafowethu igama lami ngoprofessor njengoba bengishilo ngwamkhize ngiqashisa ngezidakamizwa kubuwena ukuthi esikhuluma la uyakuthatha noma ukuthatha noma unibona usile siyazi ke vele ukuthi abantu abasezidakamizwa ngeke umtshele umuntu osezidakamizweni wazi ukuthi usilena yena once wabasezidakamizweni waba nemali ayi waphinde washaya inombolo usuwazi konke ke wena awusezi ukutshelwa umuntu ke wena usuyinkosi ke wena ke uthi uma usenkingeni ezidakamizwa indoda yokuqala ozoyikhumbula uprofessor cause mina umuntu odila nje ngezidakamizwa noqashisa ngezidakamizwa nonolwazi olunzulu ngezidakamizwa as much as ngingakaze ngize ngiyibheme cause mina 24/7 ngihleli nabantu ababhema izidakamizwa ngazi umqondo wabo ngazi yonke into ngokuthi yabona mathi uzongishahla uzofuna imali ngisho akancane umuntu osezidakamizweni ukukhala miyinyembezi ayingenalutho ngoba efuna nje ukuthi umnike imali ngiyayazi leyo game mina ngikwazi ukubona usinawane mina ekhala uthi hayilo ukhala inyembezi zengwenye ekhala ukuthi hayi ukhala ngempela uxakekile so engikukhulumayo ngikhuluma into engiyaziyo kodwa ke wena mawuseseyidakamizweni mhlawumbe nokuzwa kuxoxa ngezidakamizwa ukhuluma mhlawumbe nawe ulwazana lakho nalo ubuye mhlawumbe uzolwisana nami ngeke ngize ngisho lutho kodwa mina ngikushoyo ukuthi izidakamizwa ziyingozi abantu abazame ukuyiqaphela beyigweme siyacela ke mabe niyaqala ukuba ingcenye yohlelo lethu subscribe follow ni like ni share ukushare ke kuzosiza ukuthi lento esiyikhulumayo izibonwe nangabanye abantu ezokwazi ukuthi basize ungafuni ukusizakala wena kuphela njengoba bengishilo izidakamizwa into eziyinkinga ngayo akusafarishwa nakuphela ngazo but kusafarisha ngisho labantu osuke usondelene nabo kuwes makuwukuthi umuntu obephumelele mhlawumbe kuyiwena kuphela imali engena ngawe la ekhaya usuzobulala bonke labantu ngendlala kunzima futhi kakhulu ukuthi ingane yala ekhaya umfana mhlawumbe obesafunda isikole noma kanjani because ekugcineni uhamba enza amacala mayebuya amacala azala ekhaya abanye bagcine beshiselwa ngemizi enxa izidakamizwa azihlukumezi kakhulu laba bakuzona zihlukumeza amalungu emndeni amalungu omphakathi zikhoza nje ihavoc uma sekukhona umuntu oyiqalile lapha emndeni nakho ke bafowethu ngiyabonga ukuthi enihlale nami nize nifikela igama lami ngoprofessor ngwamkhize ngidabwa phansi kwanongoma esigodini sapho umthetho asohlangothini nakamandlakazi mawuqala kuba ingcenye yohlelo lethu ukuchungechunge njengoba bengishilo le how I ended up in drugs okuyingozi engaphansi kwesitebele iMPTV1 lasilanda khona abafowethu nodadewethu abavele ngeshiya ezidakamizweni abasuke bezosilandisa kabanzi ukuthi bawela kanjani ezidakamizweni lokho suke sikwenza nje malungana ngqo nokuzama ukuqwashisa umphakathi wakithi sivala imbobo yokungena sivula imbobo yokuphuma njengoba bengishilo uma khona ama radio stations afuna ukungiqasha angangiqasha ngifuna ukuzosebenza ngihole ngiqwashisa umphakathi ngezidakamizwa angifuni i radio station ebhedayo ezamayo esafuna ukuthuthuka ngifuna i radio station enkulu enemali ezongikhokhela ngokuthi mina ngiqwashisa umphakathi because nabo ba generate revenue ngokuthi belalelwe noma ngihamba ngiyokhuluma lapha abantu belalele oqala bazothola information ngezidakamizwa ukuze bezokwazi ukuyigada begada nemndeni yabo begada nabantwana babo naye umuntu eyigade as umsebenzi le information mina ngiletha information ejule kakhulu nenomsoco nengakwazi ukuthi isize isizwe kulenkinga esibhekene nayo ngifuna i radio station ezamayo okuthiwa kholwa kuyona unika imali yokugibela ngifuna nje imali money ngikhuluma ngoba nginevelu and futhi nginama followers amaningi angeke ngikwazi ukuyosebenzela i radio station enama followers angaphansi kwawami igama lami ngoprofessor ngwamkhize njengoba bengishilo inombolo yami yocingo ikhona lapha phansi 0815135606 0815135606 kuzokwenza ukuthi mawuthi uyangithinta ungangitholi mhlawumbe ku content engibhizi ngayo ungithumelele uWhatsApp ungalokho uthi hi hey how are you Dicha bhala indaba mina ngizothi mase ngena kuma messages ngifike ngibone ngiphendule mangibona lapha kunesidingo sokuthi ngifone with immediately effect ngikufonele sikhulume sibone ukuthi singalwisana kanjani nezidakamizwa nanenkinga osukubhekene nayo ngakho ke sancenga